Pastor Winlo ubuyachaza amaphupho shuthi uprofessor wamaphupho sibuyileke njengoyayo kona le number isebenza ngokuyimember ngoba uyacontribute kwi-channel kuphela from 9 to 5 grama kuphela uyangifona ngoWhatsApp from Monday to Friday kuphela vula amathongo sawubona Pastor Winlo mina ngaphupha kunxela angazi ke kubani I'm a female. I didn't matter. I don't think it matter. Which umuntu wesifazane uyi. So uphuphungela kumuntu ngaphuphungela kumuntu wesifazane kanti nawo umuntu wesifazane ngaphuphungela umuntu wesifazane kanti uyindoda. Kuyafana. So the same thing. The meaning is the same. Ngake singakusho. 1 kokujwayelekile uma ngenze uphuphe unxela kupha ungaba oluhluma unxeliswa umuntu ongamazi singamele ukhombe inhlala kahle nempilo enhle nokuthi ngenzeka uzothola imali noma uzothola uxhaso okanye umsebenzi ongaholela kangcono noma umuntu othokozela ke inhlala kahle nothokozela imali othokozela ingcebo njengamanje Isaiah 66 or Isaiah 66 verse 11 ukuze ninxele naniliswe ngamabele ukuze ninxele naniliswe ngamabele ezinduduzo zalo neniselwe nename ngokuqala kwezinkazimulo yalo 2 kwabanye mangeze kubonela kungaba uPaul umuntu somuntu ongamazi olungasho kungenzeka uzothola ifa noma uzophinyelwa ifa okanye ke uncike kumuntu ngokwezimali khona umuntu oncike kuye lokusizayo ngeimali ukuze ukwazi ukuphila yabo 3 ngokwenkolo ke mangeze uphuphuncela kupha usingashathi njengoluhluma unxeliswa umuntu lo ongamazi ke maybe lusho ukuthi ngenzeka umuntu osakhula umuntu osengakaqini ngokwanele ngokwanele ukukhuleni kwakho uma ukuthi umuntu osanda kwamukela ivangeli umuntu osanda kusinjiswa umuntu osanda kulandela izwi laNkulunkulu futhi usengakakulungela ukuthi ungakwazi ukushumayela nokuma uthule ubufakazi kusafuna ufundiswe kusafuna ulalela imfundiso ezizwe kaNkulunkulu qala ngoba sikoleni bokuqala chapter 3 verse 2 ngani iphuzisa ubisi angani iphudlo oqinileyo ngoba ke bengakaqini yebo nakuloko angaqini Phefo qala chapter 2 verse 2 njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungena ukubonakala ukuze nikhule ngalo kube ukusinjiswa uma senithambile seninambithile neze ukuthi inkosi imnene 4 kwesinye isikhathi ke uma ngenzeka futhi uphuphe unxele ngabe uPaul uhluma unxeso umuntu ongamazi ngasho ukuthi ngenzeka uzothola nje amandla ongabe umandla okunqoba okanye mawuthi lo muntu osuke egula usukuzosinda uzolulama eguleni kwakho yabona amahubo verse 2 ngomlomo wabanxelayo waxesa amandla ngenqabe yabamelene nawe uba ke uthulise isitha nokuphilisayo number 5 ngenzeka kodwa uthola ukuthi ngesikhathi uphumile uPaul ngaba ulubi uma unxeliswa umuntu ongamazi olungabuye likhombe ngenzeka udinga ukuthola izinto zokuphalaza ngoba kade udliswa unxeliswa esilwane okanye unxeliswa wenhloti olosho Shalom.